Uphumeleni. Bakudelele. Iparoli umuntu njengawe akayideserve Xolile. Uzophuma uyephike ngoku. Ngingqolele ngoba ngibuyele ekhaya ngibona. Ubuyele ekhaya. Kukwenu la. Sekhaya la. Kukwenu la. La ubuyele khona ubaba uphelile umuzi ubona ukuthi ungabodla kanjani. Hamba. Awudingakala la umbulali Xolile sikwazi ukuhlala nombulali. Ngizele mina nginabantwana. Kodwa uzohlala nombulali. Umbulali asikudingi la. Ungena nje ngihlale endlini ngaphakathi acela kusami. Antsena ndawo hlala acela. Ngiyacela kusami. Oh, cela. Cela. Ngiyacela ikhanda acela. Ayikho into engizoyenza ngikwazi ukuhlala nombulali mina. Sengishintshile ne, sengishintshile sengimugrade like. Hamba Xolile. Mara wayi ngiyacela hle ngisho ukufihla ikhanda nje ngathini. Cela kusami. Sengishintshile. Wena sikwazi ukuhlala nombulali awukwazi ukubulala ubaba maqedwe uzohlala nansi la. Sengishintshile. Oh, hamba Xolile. Mina ngifuna nje ukuzozona mina la phuma. Nesibindi ngiyele ekhaya. Umbulali lo wabela uyise emzala phuma. Phuma. Angazi ngizizwa kanjani namhlanje. Nalobuhlungu enhlizweni yami obungachazeki. Nginesibibithwalo singaphakathi kimi singabekezeleleki. Ngizizwa ngilahlekelwe isizathu sokuphila. Ngizizwa ngingasezwa lutho njengamanje ngendingidingi. Nosipho sesimxolele uxolile. Nosipho ngithi thina uxolile sesimxolele. Nawe mthatha ngohlala kwakho. Umuntu wakho lo. Nosipho. Dabawo ngicela ungiphelezele ngososhisela uXolile impepho. Angilalanga namhlanje umzimba ubuhlungu. Ngiphuphuma. Uthi asimxolele uXolile ngoba abaphansi sebemxolele. Yazi ke ndike ndamphupha nami kwezinsuku ezidlulileyo. Okuthetha into yokubana kumele yenziwe lento. Ngiyaxolisa mntakamfowethu ukuthi kube kuleso simo. Yazi ukuthini asivele siye nje ngoku singachithi ixesha. Kuba samthola phethe ukubeka into ozoyibeka apha emagxalabeni.
Siyacela ukuthi umama abe nathi asibheke ajonge noxolile kulezi ndlela zakhe akabe umntwana oxolile akakwazi ukuphilisana nathi singabantwana bakawo. Wenzani? Smakha. Mana ngikudla nje ngambili nje. Wenzani? Get away with meta wenzani? Mana ngidla yini nathi? Kumele ungadli. Usikhipha. Ukudla kuthama uba imali kaba. Kahle kahle mama udlala ngathi. Awu. Mama ufuna ukudla hamba uyosebenza. Akwazi ukuthi ungafika uzodla ukudla awuthenga imali kaba. Mara wayini mpatha so. Mama ufuna ukudla hamba uyosebenza manje usicela isiphumela. Awu xa ufuna ukutshila kwafuna ukubuyela ejele uyothatha izaplate zaseJele. Malume phuma akunakudla uzokuthola la phuma. Yo malume ngithe phuma otherwise I will scream. Wafisa amakhanda bekhanda ngitheni ngawe ya. Ufuna ntoni? Yena mthaka. Oh umnandi sekubanjene nezandla. Sisiyasithanda njani sisigebengu Kaloku sisithethe. Akukabana waphazo yakhona. Ngokwindawo ilapha isigebengu usoze unothe ndifuna ukumamelele phakathi kwele ncangatata. Hlala isigebengu ngasekhaya. Unothe ndifuna umama. Socela lapha ekhaya mna ngisaphila. Okanye uyafuna uthathe isithethe nasi unibulala. Njengoba wabulala utata wakho mna pheka ngeke ngihlale nawe. Ngeke ngihlale nawe mna pheka uyepho. Uba nifuna uhlasana nobabili nizohlasana nobabili iphume lapha ekhaya. Sihlalisane episisi. Phuma nobabili phuma nobabili. Andifuna ova. Amasisa tonqalene. Phuma nobabili. Awothinta naye nafanele lokho ukuthinta kwemfuhlobo isigebengu lo sisigebengu. Sister. Xa niphumele emzini kamama ngoba kuyaqala ufuna ukhipha phuma ke dadewethu nendoda yakho. Sister wayenza so. Asithi njinjini mama sendigrade manje. Under pressure nge-stress ngoba kaloku into ayenzayo uyasitranisha apha endlini ufike esibonise gang signs zakhe asinyonyomele elenezinto ezikamereni siziva si-unsafe si-uncomfortable apha endlini kodwa alikhaya lethu kodwa si-uncomfortable apha endlini.
So ke ngoku andazi bazithini mina kuwe mhlawumbi. I hope uyandibandithini. Yazi mama into eyenzakalayo. Umalume la ekhaya indlela asibuka ngayo. Usibukisa like akasibuki njengabatshana bakhe. Usibuka njengabantu angavele nje azibambele bona. Okanye enze into asiyifuni naleyo ntomana. Kaloku laa nto leyo so seyisuka nokubulala yabona njalo akumnandanga uhlala nomntu ole tragedy enja because as much as mhlawumbi sometimes you think that uyacingela but zikhona ama-interest esizithethayo thina and kwa-comfortable uhlala naye. Cela usebe manje into esiyishoyo. Hayi bantu abamkhiphani lento emqondweni. Ngoba into ezomlimaza ukucama ngento engekho. Nileli mcinga ukuthi uzokwenzani ngoba nasi past yakhe. Wale ayenzile uxolile kwaba yiphutha. Umfowethu ayikho indawo esingamlahla kuyona umalume wenu. Igazi lethu. Hayi ama. Awukho umgodi wokulahla umuntu ningabe saphila. Ayikho into esizoyenza abantu abami. Nengabe kufika umama la ezosasimxolele somthini ke thina ungamxoleli. Mama somlahlela ahamba awubipharana emgaqweni. Ma awukwazi Umalume wenu ngikazayenze lo nto leyo. Akasomsigebengu kumina. Ngoba yiphutha lento eyenzeka. Kodwa Angenzanisukubuya kuthiwa mhlawumbi into umuntu eyenzile uyayirepeata once mhlawumbi once a killer always a killer something. Exactly ma. So, Uma manje angazibonisa njengomuntu right phambi kokuso baba. But mangabe thina asikho comfortable nodadewethu maye khona nje around. So mama please ngicela wenze something. Bantu abami umalume wenu awukho lesingamlahla khona. Yo, kula nto takho uyoqhubeka ubuye. Senje ba i-life sentence ngoku abayifumana njani nalo. Wena anina angibona amajaji. Olile. Utheni uhamba noma lo bani? Yona ikubuyisa lapha le. Uhamba noma lo bani? Uhamba noma lo bani qalile. Ufengoni manje wena. Ufuna ukwathini? Ufuna ukubulala? Ngiyabaqhabela abantwana. Ngiyabaqhabela abantwana. Manje ngithathela uhlele. Ungenandawo ukuhlala kufihlisa ikhaya. Ufuna abantu abamanje. Uzodla abantu abafuna ukuthokoza abantu abamanje. Ngiyabaqhabela amanga labantwana. Labantwana ngiyabazi ngibakhulisile. Kanti wona ke lephi ngawe exolile. Shintshile masista ngabe bengela amanga labantu. Barileka masista ikho leya. Paul. Uqabela amanga kuthini? Masista barileka bafuna ufend yami vele abanthande vele abantwana bakho bo. Paul masista Paul. Ayikho labantu ngamanga. Musuyenza kanje. Akwazi ukuqala kanjani masista. Paul. Relax masista. Kodwa ngishintshe kakhulu masista nigrele siza. Zima sister benhlele endlini. Ngidli kwami. Manje ukudla, badlela emacamereni abantwana bakho bo. Baniphethe kabi like. La ngawo basikhipana ngawo. Ngengxaka ukuthi basikhipana why lezi so. Ngiyaqala ngento. Okusho lembejele nje lo ngiphethe badlava. Dafa ngithini my sister. Shintshile mina. Sinomuntu great andibona nawe. Why bengeza so. Mangiqalula like. La sikhipana ngathi. My sister yengxaka nonke lento. Ngiphathisana ekhanda ke mina lento yena ngisazi ke phela. Asentshintshile. Shintshile my sister. Sinomuntu great. Why ngivimba ukudla kangahle. Ngisazi. My sister, isikhombisile ukuthi ngishintshile ni. Mara why ngenza so? Awuringela abantu abakho. Hayi. Ubefuna ukumhlungula mama mano. Hayi ke uqala akaphinde tshele angizufela abantwana mina. Akaphinde tshele uqolile. Ephisa phela.
nami uzophinda ejele xolile. Xolile uzophinda ejele ngabe umdlwenguli. Ayisana siyibonile izokwenzeka. I was so hoping. Akho ndawo anoya kuyo lapha. Bathe